akukho silwane-ke lapho, akukho silwane nje, kusuke kuwukuthomba nje kwengane isingena kwesinye isigaba yomfana. Ngifuna ukukhalekisa ngokwamantombazane ngoba nabo bakhona bangena ey'ntweni ey'cishe y'fane nalezi, kodwa bengisho eyomfana. Makukhona-ke into eyisilwane ekhona egcekeni ekhaya, iyakwazi ukuthi ikujoyine kulowo mnyama nisinamathela ngoba into enesilwane phakathi iyalithanda ucansi. Siphinde sinibingelele babukeli beKama-V TV with Prince Bheki, umndeni kaZulu. Namuhla-ke ngithi angizochazela abantu ngalelu daba lento yokuthi umuntu mhlambe ey'thole kunento alele nayo ebusuku noma ephaphame esenze lento okuthiwa i-wet dreams, bekubize ngokwesinye isikhathi ukuthi izibuko, abanye bethi isilwane. And leyo nto yokuthi ulale nezinto ebusuku ngizoyichaza ukuthi ihlanganaphi nesilwane. Before ngiqhubeke lapho bengisacela ukufunda nanku, khona umuntu owangibhalela la ku-WhatsApp futhi ulokhu ephinda uthi bangibiza ngoKama-V abantu. Kama-V, sacela uchaze ngendaba yobizo lo Sikhotheni ukuthi kanti sekuyashiywa yini ebunyangeni, ujoyine enye i-covenant. Angazi ujoyine enye i-covenant. Angisuyeke umuntu othanda izinto ey'hamba ne-trend isikhathi esiningi, kodwa nami ngiyabuka i-social media nje njengabo bonke abantu. Ngake ngakhuluma kancane nje ngodaba lukaSikhotheni in our recent videos, not long time ago. So abanye abantu-ke bethola ukuthi basanda kusijoyina, ababheki ama-previous video ethu. Uthola ukuthi umuntu usibuza into esesike sayikhuluma ngoba naye umbukeli wethu. Ngizomphendula nje with a little explanation. Lo mbuzo ngiwuthola ku-WhatsApp, akusuye yedwa-ke, uyena ngicela ungalibizi igama lakhe ngoba abanye abantu abafili comfortable uma umemeza amagama abo. Kubonakala ukuthi kanti balandela iy'nto ey'thize kanti abafuni ukwaziwa ngakubo. Evidweni edlule ngachaza kanje ngoSikhotheni, ngathi uSikhotheni buka le video, ngachaza kanje. Khona izinto ey'dingayo bafowethu beside ukudlala ukuthi siyihlaziye, ezinye ayidingi ukuthi siyihlaziye ngoba ziyihlaziya zona ngokwazo. Ngize kuleya kagogo uSikhotheni, very very simple, ingachazwa ngisho ingane encane. Hawu, manje uyasho nje yini manje kufuneka ichaze uthi ugogo ubani? uSikhotheni. Hawu, eSikhotheni kuhlalani? Yini uSikhotheni? Yini isikhotha? Nalokho ufuna kuchazwe yimina futhi? Hayi, musana ukudlala ngami bafowethu. Iy'mpendulo-ke lezo, yini-ke mina ekufuneka ngiyichaze? Ngicela ukuthi ngiqhubeke nodaba ngalokhu nidlala ngami bafethu, anongibuza izinto ey'serious. Ngicela ngichazele kahle, ake ngiqhubeke nodaba. Ngicansi kukliyeke lapho ukuthi ngangibheke ekuthenini. Sengifuna ukuchaza-ke le yobizo lokuthi eshiye ngapha, ejoyine ngapha. To cut matters short, akushiwa ngapha, akurizwayina ngapha, ngenile. Noma ungangena kwezinye iy'ndawo kodwa awushiyi ngapha. Kuphela uyaqhubeka ujoyine abanye makuvumeleki, makuhambisana nalo kwangapha obizweni lasemnyangeni noma ebungomeni, akushiywa. Kuphela nje ushaya in a low profile, ujoyine-ke okunye okujoyinayo, kube ukuthi kuyavumelana noma kuvumelana. Kodwa-ke lokhu ukuthi uSikhotheni ubiziwe noma akabiziwe, no. Kwasekuqaleni la uSikhotheni ufune abantu beyi-understand uThumi. This is a business woman, although everybody is supposed to be called businessman. This is a business woman. Uyibonile lento, akekho ongayibonanga into yobunyanga nobungoma nabelaphi bendabuko ukuthi kade itrenda kangakanani. So-ke ube sejoyina-ke naye ngoba umuntu owusomathuba, engathi i-hustler, not the good word, it's not the good word. Mhlawumbe ukuthi usomathuba, angazi noma ngisho kahle. She is a hustler. So wabona ithuba on that ubunyanga and traditional healers and stuff like that, wajoyina and kwamsebenzela. Babaningi futhi abantu besifazane abaphumela obala.
So kuthe-ke makuhamba-ke, the time goes on, lento yobunyanga yafika la ekutheni isinama-scammers amaningi. Abantu bethi abakholwayo beyishaya iphinde inyanga yishayane zodwa, yagcina ishayeka-ke le industry ngoba ishayekile nje kuyimanje. Abantu abaningi uyababona sebejoyina ngala enkolweni yobuKrestu ngoba ishayekile, ishawa abantu abadala futhi abaphila kuyona, abaskema abantu. Angisho ukuthi obani abaskema abantu. Wasebona-ke ithuba futhi ngoba is a businesswoman, I mean she's a businesswoman. Wasebona ithuba ukuthi hhayi ngaleyana ngathi sekuyasebenza, and uyabona phela umsebenzi ngapha ukuthi hhayi engathi wehlile. Wasesuka-ke esethi usebizwe uNkulunkulu ngoba ubonile abantu baya-understand indaba yokuthi uma ushiye ngapha, musuthi ungena ngapha bayakulandela kakhulu. Uzobona nje bayamlandela. Isibonelo salokho uyabona ukuthi uvela kanjani kuma-social media. Wonke umuntu, ngoba phela abantu babuye bephelelwa ama-content, wonke umuntu ukhuluma ngaye, nakho nje nathi sesikhuluma ngaye. So shuthi siyamsebenzela-ke lento njengo-business woman. Ilokho nje kuphela, akho bizo olukhona ukuthi ubizwe enkoleni noma ini, ukuthi kuyakwazi ukwenza i-research usikhotheni uzoyishaya lento yasenkolweni yobuKrestu, yasenkolweni yobuKrestu masengene kuyona, uzoyishaya njengoba kade eyishaya nje laphana emngomeni akade ekhona. And-ke lento-ke kathi imnika ilento i-attention, uzoshaya futhi ney'mbangi zakhe phela lezi ey'khompyutha naye, uphelile-ke umsebenzi kuzona. Niyazi-ke ukuthi obani. No, let's move on before we waste the time. Before ngichazele i-topic esize ngayo, ngifuna ukuchazela umbukeli laphana ekhaya ukuthi kunomuntu othi uma ephethe ukudla emsebenzini, uma ethi sekuyisikhathi sama-lunch, ethi uyakuvula ekuthole sekuvundile noma sekuthanda ukonakala. Kodwa abanye bebesho ukuthi hhayi nami ngiwupheke izolo akakonakali. Noma ethi uyabuya endlini uma ekade eshiye ukudla mhlawumbe engakufakile efrijini, ebuye sekonakele, ethi uyaxoxa kubantu, bethi abanye, awu nami bengiwupheke izolo kathi ngibuye emsebenzini kodwa ngufice engakonakali, bekuse-right nje. That's a symbol of ukuthi izinto ayihambi kahle futhi akukodwa, ziningi izinto ey'ngahambi kahle futhi leyo nto inesilwane phakathi. Kukancane-ke into oshawa ngayo engabi naso isilwane, kodwa that's a symbol. Lento engiyishoyo omunye umuntu uzosho ukuthi awu yazi nakimi iye yenzeka. Nami nje yake yangihlupha kakhulu into ekanjalo. Bengichaza-ke, bengidlula nje lapho. Le yokuphupha-ke ulele nento, abantu abaningi-ke bayathanda ukuthi uma bephendula ngoba phela bonke abantu sebenemininingwane ngoba izinto sey'hambe y'chazwa yonke indawo. I-social media uvula ithuba ukuthi abantu be-understand-e ezinye izinto kangcono bangabe bechazelwe abantu abachaza iqiniso. Abanye-ke bekhohliseke-ke ngoba baningi nabakhohlisi ku-social media. Kukuwena ukuthi uhluze uma ngabe ubuka umuntu ku-social media. Baye bethi isilwane-ke abantu, cha, it's not always isilwane uma kwenzeka uphupha ulele. Angichazi ulele nento, it's not always isilwane noma uphupha usumanzi, what we call wet dream. Angizile kuzochaza ngesilwane. Uma ufuna ukuzwa ngesilwane ngake ngachaza ngaso kuma-previous video. Lento khona ukuthi umfanyana nje omncane osakhula uma usungena esigabeni bese sithi ukuthomba. Uma ungena ekuthombeni kwenzeke uthi uyaphaphama nje ngelinye ilanga, uphaphame ku-wet, kumanzi la olala khona. Mase mhlambe unga-understand, mhlawumbe uyoxoxa ekhaya, mase beyabona mhlawumbe abanye uthole ukuthi usemila ney'ndunyanyana ebusweni. Bayazi angithi i-age yakho sebeyabona ukuthi usedlule ku-15, 16, kuya ngokuthi-ke kusheshe kwaqala ngoba phela abantu abafani ukuba hyperactive. Kuyenzeka abanye ko-13, kodwa nje most of the time kujwayele ukusuka ku-15 kuyale. Bese beyabona-ke akukho silwane-ke lapho, akukho silwane nje, kusuke kuwukuthomba nje kwengane isingena kwesinye isigaba. Yomfana, ngifuna ukukhalekisa ngokwamantombazane ngoba nabo bakhona bangena ey'ntweni ey'cishe y'fane nalezi, kodwa bengisho eyomfana. Makukhona-ke into eyisilwane ekhona egcekeni ekhaya, iyakwazi ukuthi ikujoyine kulowo mnyama misinamathela ngoba into enesilwane phakathi iyalithanda ucansi. Iyakwazi ukuthi misikujoyina khona lapho uzwe bethi abantu since kwenzeka into ekanjena le ngane asisayiqondi kanjani, noma kungekho izinto ey-serious ezenzakalayo, kodwa isilwane siyakwazi ukuthatha ithuba lapho masiyaqala siyajoyina kuwena, noma singekho full time operate, kodwa nje siqale sijoyine kuwena,
sithi angathi nje sikhulele kuwena. Ake ngedluleke kuleso sigaba sokuqala. Khona-ke lapha-ke uthi-ke okuyenzeka kwesinye isikhathi uphuphulele nomuntu. Kuqala kwakuthiwa uphuphulele nesalukazi. Cha, ngizokuyichaza ukuthi kuyenzeka nje uphuphulele nomuntu kodwa kungena esigabeni kodwa isilwane sijoyine lapho. Khona-ke lokhu ukuthi-ke mawuse-ke usungenile-ke wadlula kulezo y'gaba, usuphakathi, usunanentombi nawe sekukhona umuntu ohlekisana naye. Mase lento futhi iphinde indalo-ke lento kwesinye isikhathi. Mase iphinda lento iyakuhlupha. Funa uyibheke-ke lento iyakwazi ukuthi ikwenze ngokuthi kade wagcina ukwenza ucansi ngoba kunalento ubuntu bethu nje what we call sperm cells, ama-sperms. Angazi noma ngibeka kahle kubabukeli kodwa anginalo or igama mhlambe liyafitha ini ukuthi ubuntu. Kuyenzeka-ke uma umuntu ongalenzi isikhathi eside ucansi mase ligcwele ifuna ukuthi lento ibe automatically release, iyiphumele nje. Kusuke kungekho silwane-ke lapho kodwa uma kukhona isilwane esi-around sithatha ithuba lapho kodwa kuyenzeka nje ukuthi sekugcwele like ukuthi kube amanzi ngabe into ethize ngabe iyamfimfa, akukho silwane-ke la. Kodwa mase kwenza ulele nomuntu wakho sekucacile bha-ke ukuthi kunesilwane-ke lapho ngoba kuyenzeka omunye ephuphe elele nomuntu wakubo noma umhlobo wakho okanye ephuphe elele naye lowo muntu. It's very clear. Yebo gogo. It's very clear-ke lapho ukuthi isilwane. Mase kuba khona-ke la ukuthi mhlambe usumdala nje, awusenayo lento yokuba active in kodwa mhlawumbe unomakoti. Kwenzeke nje uthuke nje, uyithole sekwenzeka nje lento nawe ungazi kanjani, uzuthuke ube namahloni ukuthi hayibo lento ingifunani ngoba futhi akugcwele kakhulu. Kwesinye isikhathi-ke lento kuyaba i-symbol yokuthi into esengaphakathi kuwe ngichaza okwesithathu manje, into esengaphakathi kuwe wena ngoba uyindoda nje kusho ukuthi usengamkhanda umntwana uma ngabe ama-sperms akho, ubuntu bakho buyohlangana nobuntu umuntu wesifazane. Angisebenzise leli gama libalekele. Ama-sperms akho uma ngabe eyohlangana nawo umuntu wesifazane kukhomba ukuthi asengaliphihlisa iqanda kukhandeke umuntu. Akukho silwane nje lapho kodwa isilwane always uma kwenzeka lento sisuke naso siyalithatha ithuba sigcine si-operate. Ngicansi ngichaze kahle konke, angazi-ke noma khona la okushode khona. Siyabonga-ke ukubukela kwakho mbukeli, ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, ulike, ucomment. Ngisafuna ukuphinde ngithi kwividiyo ezayo-ke ngithi ukuchaza ngalento ka-cryptocurrency no-Bitcoin. Abantu ngathi bayayidinga leya nto. Thank you, siyabonga, kuyalebuha, dankie.